Abaculi abaningi bakhipha ama-albhamu, kodwa uMtshengiseni Gcwensa yena wayekhipha izahluko zencwadi. Eminyakeni eyi-12 kuma-albhamu ayi-12 uMichael Jackson waseMzansi wasibhalela incwadi eyimfihlo. Isihloko sayo sithi "Owesifazane ogama lakhe uDiona". Namuhla lapha eBashoko Bezimidi sihlaziya umlando omangalisayo kunayo yonke kumaskandi. Umlando oqukethwe kwezingoma eziyi-10 ezakhishwa eminyakeni eyi-12 nesiphetho sazo esibuhlungu esisodwa. Lona ngumlando kaDiona. UMtshengiseni akazange azibhale lezi ingoma ngokulandelana kwazo njengochungechunge, kodwa umzohlaziya imininingwane womculo wakhe eminyaka eyi-12 iqiniso liyavela, ngoba namhlanje ngikwazile ukuthola izahluko eziyi-10 zendaba angazange ayibize ngencwadi, kanti futhi ilink yalezi ngoma ngale ndaba ikhona ngezansi. Konke kuqale ngo-2004 ngengoma ethi "Diona Wami". uMtshengiseni ubiza uThenjiwe, igama la ngempela liyingqikithi yalemfihlo. Ngo-2005 no-2007 ukufuna kwaThenjiwe kuyaqina. Uyakhumbula behleli ndawonye besazitiya ngenjabulo yothando, kodwa ubuhlungu benhliziyo busobala. Uyazibuza ukuthi kaze kuphi na. Ngalesikhathi uDiona sefana nephupho, uyinkumbulo yothando angafisi ukuyikhohlwa. Ngo-2008 sithola uDiona 4, lolu uvuthondaba. Lena ingoma ebuyekeziwe enesigqi sanamuhla futhi inomoya wesintu. Lena ingoma kaDiona edume kakhulu. Kwathi ngo-2009 no-2010 umoya wothando lukaDiona waqala washintsha. uMtshengiseni uzithola eseqalekisa uthando, uthi uthando lubi. Uyamazisa uDiona lapho ekhona banengoma ayenzele bona bobabili. Uma eyizwa le ngoma kufanele ahlale phansi ayilalelisise ngoba umfuna wakhe seqala kumphula inhliziyo. Ngo-2014 kuDiona 9 ukushabalala kwamathemba kusezingeni eliphezulu. Uzithola esesho izinto ezihlazimulisa igazi ethi uma ngabe kuthe uthando luyabulala yimi ozofa kuqala. Kwazise sekuphela iminyaka eyi-10 emfuna engamtholi, edlulisa imiyalezo emaphepheni nasemsakazweni esho ethi ngiculela wena, ngiphilela wena, kodwa namhlanje angikutholi. Lokhu kwakubumnyama ngaphambi kokusa. Kwase kufika u-2015 emva kweminyaka eyi-12 wabuya uDiona, waphela ukumfuna ubuyile uDiona 10. Yize uDiona wayesebuyile, kepha wayengasesiyona into ayaziyo nabeyilindele. Wabuye esehlupheka, esemhlupha, esemlawula, esehlala ucingweni ubusuku bonke. Kodwa wayivala le ncwadi esahleli eqinisweni elinamandla lokuthi ngiyamthanda. Wamthanda besandawonye, wamthanda esamlahlekelile, futhi wamthanda semhlupha. Lena kwakuyi-albhamu yakhe yokugcina. Wayivala indaba, wathi ngemuva kwezinyanga ezimbalwa wasishiya. Sazise, ingabe uMtshengiseni walinda isiphetho sendaba ngaphambi kokuba aphumule? Uma ukujabulela ukuhlaziya, cinezela usubscribe khona sizokwenza umlando ndawonye. Kulungile.